Wabona mina wavela tetezelo kisho esiswini Hayibo fafa nje wena. usho bani lokho Hlala phe ngomsebenzi. Ilona icebe right lelo. Ngane ngilalele kahle. Mina ngemfuni mina umuntu ozoqhamuka ezoba ubaba nje la ngamanje ukuthi uqhamuka. Oqala umuntu lo sikhule kanzima la masikhuliso wena engekho. Wena sesibe lula ngo. Sibe lula. yes wala zami ingane kunini ngindile la We Anele. Uphi ngempela uMandisi uyasalo ngifikile la ekhaya angikaze ngize ngimbone. Ma ngabe ngidlala nawe nje mase ngithi ngiyamazi. Angimazi lo mina ngibuyele kwemodelela ngithi ngiyahlala ekhaya akekho. Angimazi ngempela mina. La ekhaya kusho amantombazana aseyazenzela kahle kahle. Umanisa kahle kufanele aqeshe. Ntuli. Yimina uSimangeni ngilana kwakho. Kade ngikufonile. Ifoni yakho ayibanje. Ngilana kwakho Ntombi uzofika ngikulindile. Awu 3405 house number. Ngiyaphila lapho. Hloniphani road. But living okay. Uthi wenzakalana ngazi. Bathe nekugena abantu baphuma ngezibhamu bathatha uMandisi. Asazi ukuthi uzombe ephila indaba. Yazi ngisho uqinisile khumbula manje sasicina umbona washilo vele ukuthi wayimbonile uRafael Ekushuthi uthathwe izona lezi nje kaRafael. Mina nginecebo la mina ngizohamba akwazi ungisiza kodwa mkhulu mama ube ngivulele kwabanye Asiyisikhathi sokudlala bheka uzikhohlo. ngiyafanele ukuxolisa lokho akungenzela ifokoli mina nezami sifuna Ngizoba usihlokotho usifanele. Uhlobo ngizoba yini manje mina ngaphandle kwakho sihlobo. akubuya lapha ngalikhuluma yona leyo lapha lapha hamba wedwa Awuhlobo, ima phela sihlobo ngixoxele. Mnganami ima phela. safica bokwini abathanda ubumnandi akunamathanda baveza amathanga wena wamthindi uzomkhokhela Impilo plaza umnandi ngezitha mawungizonda please ngicela nempinda faka imali mina ngidle nezitha vusa ikhaya mase ngibiza amachit sivula iphathi mase sibiza bokwini thina sesipana cause sifuna imali thina sesipana uzokhipha imali mbize ngomaster ngakithi